Izilo mzansi 98.0 the difference. Asekubingelele uyaphila? Ngiyaphila mxolo njani? Hayi no si right. Siyabonga. Khamba kahle? No khamba kahle. Yeah. Yinhle inkosi. Siyabonga. Ngiyazi ukuthi ke nje wakushisa nje kanje nawu. Iculo enilishumayelayo. Ileli lamanzi nele sunscreen. Yeah. Amanzi abaleke kakhulu ngoba noma ngabe kuthiwa awuziboni ujuluka okusala amanzi ayalahleka. Isikhumba kuyashisa. Yeah. Kumele waphuze. Ilahleka kanjani le yelokhuzana le yamanzi through isikhumba? Ungajuluki ungachami. Kusekwenzakala sithi transepidermal water loss. Okay. Uyabo meaning ukuthi aya escape noma ungawaboni through ama openings amancane esikhumba. Yeah. Alahleka kakhulu ke futhi mawukuthi unenkinga vele isikhumba like mhlawumbe une eczema for example. Ayalahleke ke kakhulu. Yeah. Kufana nokusheda kwesikhumba umuntu uyabuza kodwa usibona isikhumba sakhe imvuthu sesikhumba kodwa siyabuza. Kodwa kusala uyabuza. So now you know akusiyona inyoka kuphela ebuzayo. Yebo. Nawe uzumuntu ke uyabuza meaning udedela isikhumba lesesidala. Yes. Kutheni ke kwazi ukungene ke sisha ke kahle ngendlela ukuyona wena. Now yeah nokulungile. Bengithi ingane kodwa uyakukubona ngesinye isikhathi. Ingane yaxebuka nje ingashanga ingenzekala ngani. Oh yes. Siyasibona kakhulu thina ke enyaweni lapha kuthi hayi mhlawumbe usuke wayemgcwabeni wahamba phezulu kwamathuna. Ingako nje inyawo zakho zixebuka ngalendlela exebuka ngakhona. Hayi ke. Yeah. All right, now asifocus ke kule esibhekana namhlanje le yokujuluka kakhulu, right? Ukujuluka ke ngokweqile. Asiqale ke phezulu. Yes. Yini ngaba imbangela esekuthena umuntu uyajuluka? Okay. Ya ukujuluka kunormal kufanele sijuluke vele. Uma ungajuluki siba worried kuba khona abantu abazalwe nenkinga zokuthi isikhumba sikwazi ukujuluka ne. Ngoba kubalekile ngoba fanele uphole mawushisa kakhulu indlela umzimba oyipholisa ngayo lo ukuthi ujuluke. Bese kuba khona abantu abajuluka ngokweqile okugcina sokuyisifo ke lokho. Yabo sikubiza ngolimi lakhona sithi hyperhidrosis. Ukujuluka ngokweqile. Na ukujuluka ngokweqile ke kusikuhlukanisa kabili. Khona sikubiza ngokuthi primary meaning ukuthi into ozalwe nayo mase sithi secondary kusho ukuthi kunezinto ezithile ezenza ukuthi ujuluke wena okufana ezimbangela yebo okumele ukuthi zihlolwe zibhekwe ukuthi ngabe yini ekwenza ukuthi ujuluke kakhulu. Kuyenzeka ukujuluka ukuthi ujuluke endaweni ezithile kuphela noma ujuluke nje umzimba wonke. So isikhathi esiningi kulabo esethi bane primary hyperhidrosis laba bazalwe nako bajwayele ukuthi bajuluka izandla nenyawo namakhwapha. Yabo and into eyake isiza ukuthi simcategorize lo muntu ukuthi une primary hyperhidrosis sesibuza ngomndeni wakhe ukhona nekhaya wakwaba nenkinga enjalo ngoba isikhathi esiningi ukuhamba ngofuzo. Number 2 kujwayele ukuthi kube ngcono ebusuku. Ebusuku abantu abane primary hyperhidrosis abajuluki bajuluka kakhulu emini noma emini mabethukile especially nje be active be up and about yabo. And lokho ozalwa nako kujwayele ukuthi iqale usayingane noma kwi adolescent stage. Kujwayele ukuthi kuyiveze lapho. Enye into ngakho ukuthi umuntu ekhula or isikhathi siqhubeka kuya ngokuya kuba ngcono. Uyabona? All right. So iloko suku uzalwe nako ke. Now lokho sithi secondary lokho okunembangela zokuthi ujuluke. Khona imbangela ezinormal esivele silindele ukuthi sizokwenza ujuluke bese kuba khona ezinye imbangela ezikhomba ukuthi khona inkingo nayo ngaphakathi. Nazo kuyenzeka ukuthi ukujuluka kwakhona kube sendaweni ethile mhlambe kuhambisana nokuthi uhlafuna ukudla for example wena ujuluke kulo area nje eyodwa mohlafuna ngiyakutshela or ujuluka umzimba wonke nje. Yabo lokho ke kwenzeka noma ngiphi age ke ngoba kuya nembangela yakhona ukuthi yini. Kodwa izinto ezijwayele ukuthi zikwenze lokho kujuluka kanjalo esithi secondary meaning ukuthi akuyona into ozalwe nayo.
kuyaye kwenza ukuthi ukushisa kakhulu njengoba desikhulu sike saqala ngakho ukuqala usuku kamini inkulumo ukushisa kakhulu vele mawushisela umzimba ushiselwa uzojuluka ngoba ufuna umzimba ukuyipholisa uyi-exercise mawujima uyawubone noma ugijima uyajuluka ube manzi te ngoba uma exercise umzimba uyashisa again so kufanele ukuthi uyipholise uma ungayipholisa uzoba nenkinga ungazobe no heat stroke ube ne stroke nje sibanga ukushisa kube ama infections ifever mhlawumbe uyagula whatever form of ukugula onako whether TB noma enye infection ngoba akusiyo kuphela TB ejulisayo noma yipi infection iyakwenza ukuthi ujuluke mhlawumbe une stress une anxiety ubhale ama exams une interview uqale manje ushawuva lo kakhulu umzimba bese uyafuthelana bese uyajuluka nokudla ukudla okushisayo kubona abanye abantu uma bedla ukudla okushisayo uyajuluka yabo so ezinye izinto ezitriggerisha ukujuluka ke lokho okunormally sik-expectile ukuthi kube noma kuwenzeke but mase sekwenzeka ngokweqile usujuluka kakhulu ngokweqile then it's a problem kwesinye isikhathi njengoba ngisho ukuthi kuyenza kulimala inerve whether ibangwa inkinga ukuthi mhlambe unoshukela o mhlambe somehow inerve yalapho yathinteka yalimala ngendlela thizeni if kulo area supply yayo kuyenza ukuthi ujuluke nakhona lapho then mase kuba khona ukujuluka lokho okuba generalized okubangwa ukugula ke manje ukuthi khona isifo well ngibalile fever nama infections kade ngisakhuluma ngama triggers okujuluka but kwesisikhathi uma unoshukela kenze ukuthi ujuluke kakhulu yabo alright uma umkhulu ngomzimba kenze ukuthi ujuluke kakhulu sothi ngokuluza nje iweight ususolve nenkinga yokuthi ujuluka kakhulu manto mabeya kwimenopause perimenopause or during imenopause besifazane sebevaleka bajuluka kakhulu kuba nesifuthe sokushisa bese yajuluka bese kuphinda futhi kuyehla into esilindele leyo ukuthi uma une menopause kuzokwenzeka ukuthi ngesikhathi kwenzeka usungakulindela wazi kwenzakalani kodwa there is an explanation ukuthi yini kwenzeka ukuthi kudalwa yini abanye thyroid khona abantu abaphila bazokwazi abalalela abanye mhlawumbe batsho ba no hyperthyroidism meaning ukuthi i-thyroid gland yakhe isebenza ngokweqile yes nabo labo bantu futhi ezinye zempawu ukuthi bajuluke phezulu kwezinye izinto ezenzakalayo ehambisana nalokho abanye kusobe no lymphoma okuyiform ye cancer egazini yabo so ziningi nje izinto nezifo zenhliziyo stroke kuyakwenza ukuthi kuyamenza umuntu ukuthi ajuluke kakhulu ngizophoza kancane la ngikunika ithuba lokuthi ubuze alright Ben sikhuluma noDokotela Zulu ngamlandela ku Facebook Dr T.P Zulu specialist dermatologist uzombona ke ulive ke njengamanje ukwazi sekutheni ke ukhulume ke naye noma ke ubuze ke eminye ke imibuzo namhlanje sifocusa kakhulu kuyona leke yokujuluka ukuthi ke ngabe ke kudalwa ke yini umuntu ke ajuluke ke ngokweqile now nginenkolelo ukuthi ngesikhathi ujuluka mhlambe somehow umzimba usuke uyicleaner wona right I'm not sure noma kuliqiniso nilelo ukuthi mhlambe usuke ukhipha ukungcola I main reason yokuthi umuntu ajuluke ingoba kusuke kuphakama ukushisa emzimbeni womuntu so kunesikali sokusezinga lokushisa umzimba womuntu okwazi ukumelana nako so mase kweqa kuleso sikali umzimba kahle ibrain ubuchopho bucommunicate nama sweat glands ukuthi kukhona inkinga la kushisa kakhulu manje la uzoshut down lo muntu yabo ama organs azo affecteka ngaphakathi and kuzoba danger kakhulu kuyena bese ke lawo ma signals ahamba lapho kulawo ma sweat glands through ama nerve supply bese ke umuntu aqala ajuluke i-aim yomjuluko ukupholisa yes kuba khona umjuluko ophuma nako emzimbeni okuthile but akuyona i-aim uclean umzimba ucleanwa izinto isibindi kakhulu yabo negut but lokho okujuluka kusuke kuzopholisa umzimba ngoba kufuneka umzimba ushisa ngokweqile alright kuyisifo nokujuluka ukujuluka akusona isifo kunormal kodwa okunormal futhi okufuna ukujuluka okunormal kufanele kuhambisane nesimo like for example makushisa
kumele ngijuluke ngoba sengishisela kakhulu yabo mangidla into ebabayo vele ngizojuluka kumele ngijuluke but uma usuzojuluka kakhulu ngokweqile kusho ukuthi ama glands akho asebenza ngokweqile mhlambe ama nerve asupply lawo ma glands asenda ama signals angekho angahambisani naleso simo sangaleso sikhathi ingakho nje umuntu azagcina seyireport inkinga ukuthi ayibo ngijiluka ngokweqile ngoba kusho ukuthi akusekho normal ukujuluka kwakhe yabo alright kodwa ngigcina nti ngisabala nje angiqedanga okay before qedele khona la ku Facebook uthi ke mina ngicela ukubuza ukuthi ke kwenziwa yini uma ke ngijuluke kakhulu emva kwaloko kuya kudingeke ngiphuze ke amanzi kakhulu lokho ke ingabe ke akukumbi yini noma akuyona inkinga iphuzo libaleke kakhulu leli lisho umlaleli alright so lamanzi wakhiphile ngoba waphuza kufanele wa replace ingakho nje kubalekile ukuthi umuntu makuthiwa akaphuze at least ama glass awu 8 ngosuku yeah kusuku lokho kususelwa kwi research eyenziwe okay ukuthi umuntu udinga amanzi amangaka ngoba khona amanzi alahlekayo esikhumbeni sakho enye into nje engifuna ukuyitshela abalaleli ukuthi umzimba womuntu mhlambe wakhiwa u80% wamanzi there's lots of fluid emzimbeni womuntu yabo so kubalekile i-natural lento emzimbeni womuntu kumele aphuzwe lamanzi so njengoba echaza ukuthi mejule kakhulu uzizwa oma kakhulu ngathi ngaphuza kakhulu ngoba lahlekile amanzi lawo adinga umzimba fanele ukuchama kakhulu nako futhi ngagcina even nokukhishwa isisu kakhulu ngoba ulahlekelwa amanzi ziningi indlela zokulahlekelwa amanzi emzimbeni so kubalekile ukuthi njalo wenze sure ukuthi wena uyazitop up amanzi nje abalekile hayi juice hayi okunye ijuice a little bit it's okay kodwa amanzi manzi pure water ngiyazi abantu amanzi mambi abawathandi but khona izinto ezifakwayo emanzini ezenza at least ufeel ngazuthi akona amanzi wodwa yabona like faka cucumber ufaka o lemon yabona kanjalo infused water so ikhona into engingayigcoba or engingayidla right ezolekelela sekutheni umzimba wami ungajuluki ngokweqile no unfortunately ayikho into egcotshwayo unless ukuthi sewuyatreatwa ke manje ukuthi ujuluka kakhulu yes ikhona medication esikunike yona efakwayo ngaphezulu kwesikhumba yabo ukuthi ungajuluki ngokweqile noma kuzama ukuthi kulashwe lenkinga losuku nawo sesikhathi yes kodwa akwazi ukuthatha anything ukuvikela ukuthi ungajuluki kakhulu ngoba lento khumbula ukuthi controlwa ibrain ubuchopho kanye nama nerves kanye nama sweat glands yabo ayikho into ongayenza ke lapho enye into ukuthi nje abantu nginga esikuba advise ukuthi bazama ukuavoid ukuze bangajuluki kakhulu especially mezazi ukuthi umuntu ojulukayo vele avoid icoffee ngenxa yecaffeine ephakathi ecoffeine including nawo ama energy drinks isikhathi esiningi ahlale loadwe kakhulu ngecaffeine ayike yabona nje ngingaqinisekisa ukuthi njengoba sikhuluma njengamanje bheka ukuthi isikhathi sini it's 25 minutes after 8 but already there is someone ophuze energy drink what for eksena nje energy drink nje besides caffeine le addictive caffeine addictive so ayiqala nje kunzima kabi ifana njenge drug drug basically sibala under drugs thina masikhuluma ngama drugs hayi nginamahloni ngawe caffeine nje besides nje ukujuluka affect into eziningi emzimbeni wakho nenhliziyo imithambo yegazi affect into eziningi yabo alcohol utshwala nabo biyakwenza ukuthi ujuluke bajuluka futhi abantu abaphuzayo semnandi nje impela umbona semfoma nje esecho maniki amanye ama drugs nawo like mhlambe even a prescribe iwe mhlambe unikela ukuthi une depression unikela ukuthi whatever condition ngothola ukuthi one of the side effects ukujuluka so in that case kubalekile ukuthi uthathe leyo medication unfortunately wena ikufikela ne side effects yokujuluka it's something ongaphila nayo ukuthi uyajuluka kunokuthi ungadle medication yakho ngoba iyakujulukisa ngoba sifuna uphila ngithi yes yabona alright kulo 2 minutes ngicathu ungaqedela lokho okade ukubala lapho
Hayi sengivele ngakufaka khona la ukuthi bengifuna ukudlula kule ndaba ukuthi nokunye ke sike sikunikezwe yes medication ama drugs okulapha izifo ezithile no alcohol ukuthi nako kuya eda but phela ngisho ukuthi abantu bangabe besathi kancane alcohol right mawuthe nje kancane ungabe usuwenza ngaphezulu ungabe seweqisa ngoba uzobe usumfoma nje ubudokotela ke eshoko right yes dokotela umntana wami ke una 7 years eminyaka selokho ke azalwa ujuluka ke ubusika nehlobo especially ke ebusuku and ke mkhulu ngomzimba and angazi ukuthi angasizakala ke ngani ubhale lapha ku Facebook ya mhlambe ngoba ethi umntwana una 7 uyajuluka nje ngokweqile kungenzeka ukuthi ke unale ayisithe primary hyperhidrosis lesithe ezumuntu ekhula isikhathi esiqhubeka ihamba ibe ngcono but ke ukujuluka kune treatment yako depending on ekuthanini yini cause yakhona nayo primary hyperhidrosis leyo lokujuluka uzalwa nako kunayo treatment yakhona ukuthi sikulekelele ukuthi ngoba kuyaphoxa kuyaduma ngoba isikhathi senje abantu abanenkinga yokujuluka izandla kakhulukazi abakwazi nokuxhawula abanye uyabona ngoba uzothi umbamba isandla nje simanzi nje isandla kanti nakusi fault yakhe inkinga le anayo but isikhona indlela zokutreata ukuthi umuntu akwehle ukujuluka kakhulu mawukuthi le enye imbangela lo secondary hyperhidrosis la kunama causes khona or imbangela zokujuluka kakhulu nakhona siya investigate sithatha amagazi so check ukuthi akusi thyroid akusi ushukela yabo into enjalo lezi inkinga ayibale kuqaleni mawumkhulu siya advise ukuthi ehlise weight unciphe ezuncipha nawe uyabona ukuthi awukwehla nanokujuluka manje yabona ngoba ubukhulu nabo buyenye imbangela yokujuluka kakhulu all right no kulungile because of time asibambela inkulumo yethu namhlanje right so bona ke next week ukuthi ngabe khamba ke kanjani so sikuthola ke kanjani so sikhona ku Facebook Dr T.P Zulu specialist dermatologist siseblafu kuyabhukwa akona walk-in inamba 0318375644 lezi numbers khona njalo ku page yes enye sengenzela umlalelo ngena Facebook uzothi awu mina ngena Facebook enye futhi inamba enye sitholakala kuyona 0824898634 all right no kulungile ke siyabonga kakhulu ngiyabonga nami kubalekile kakhulu yazi nje wakushisa mhlambe nokugqoka izinto ezokushayisa ngomoya yes kubalekile ngizange sakubala lo raise point elibaleke kakhulu yes kubaleka kakhulu ukuthi uma umuntu especially ozazi ukuthi uyajuluka kakhulu ngoba kwesinye isikhathi ujuluka kuphumele engubeni vele ujuluka yabona kungabe kusabukeka kahle kubaleka ukuthi ugqoke izinto ezizokushayisa ngomoya uzizwe nawe uthi umoya uyashaya la ungafaki ijezi noma ungafaka upolo neck singeke sishisa yes sabonga kakhulu dokotela thank you so much all right dokotela ke uZulu umsakazo ke wakho yizilo mzansi ku 98.0 FM izumehluko hlelo lakhe imbizo isikhathi sakho it is exactly 8:30 mlungiswa kaMtolo khona ke uzosipha zona izindaba ungambona ke uncumile la angazi ukuthi ke why encume ngalolu hlobo izilo mzansi 98.0 the difference